manje lama maps ngizowashiya enkosini yakwaMkhwanazi ukuze umuntu odidekile inkosi imnika imap mahala. Njengoba inkosi uShika isichazile isizwe nesizwe silawulwa ingcele. Yingakho ke kunama maps anjena awu283 ngoba amakhosi lapha kwaZulu Natal awu283. Inkosi nenkosi ine map esho igodi zayo. Igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30. Semthethweni le head office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoli zingaki igodi semthethweni ezibhalisiwe ziwu30. Isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho. Inkosi eqoka induna. Manje ke ngeke ngifunde zonke induna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezakhele lapha iDukuduku Ndabezitha okuyizwelene Elisha kube uDukuduku kube uKhula noMathiya. Ngikhuluma ngegodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi igodi ezintathu ezakhela uDukuduku zingaphansi kwenkosi kaMkhwanazi. Yingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni Elisha induna yakhona uDube Sipho Dlozi. eDukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkheseni. Ukhula noMathiya zimbili induna umsane bese kuba umsweni. Manje kule map enginike inkosi lezi zaseDukuduku igodi ngisikile ngase ngizenza zabankulu ukuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha.